Yeah, I'm gosh. I'm good. Gush. Hayi madoda ingane zesimanje manje. Going deep within, Msawenkosi kuzwayo and Ace the messenger. Kulungileke. Thanda umuntu. Thande ngoba nakho enotho. Thanda umuntu. Umthande engenalutho kodwa ufisa ukuthi ngelinye ilanga wena nakhe ilokhuzana ikusasa iqhakazile naye. Masizoyibeka mhlawumbe ngenye indlela. Kukhona ukuthi umuntu mfethu uyisethele wena uma ungakangena kwi relationship ukuthi wena ufuna ukuthandana mhlawumbe nomuntu okustandard esithize wempilo. Yes. Mhlawumbe umuntu osenemali. Yeah. Umuntu mhlawumbe ongasahlali kubo oseyimele, umuntu onemoto yakhe. Yeah. Umuntu nje alright. But umbuzo wami ufike ube la ekuthenini wena ke uma ukuthi uyibekela lezo zinto lezo yifunayo wena ke istandard sakho sikephi siyalingana yini nalezi zinto wena oyiexpectile noma oyibekela zona noma oyifunayo uma ungena kwi relationship na ngoba inkinga mfethu ila ekuthenini uyabo uma uzongena kwi relationship lapho kunama achievement khona awazi ukuthi lezi zinto lezi zitholakele kanjani. Yes. Okay, ngizokuphinda ngiemphasize ukuthi I'm not an expert. It happened ukuthi today's or these days abantu they appear as motivational speakers. Uyabona ukuthi mawuthi nje go TikTok uthola abantu bekhuluma yabo babeka ama inputs up. There's nothing wrong with that ngoba ekugcineni kusukufanele sakhana. Yeah man. Yabo. But nje kufanele uyibuze ukuthi wena ukusona yini lesi standard wena sempilo wena lo expectile noma osifunayo. Yeah. Yabo. Sekubuyela lapha ke manje ukuthinini ke ziqala uyithande wena before uthando. Zazi ukuthi ubani wena. Yes. Before lo muntu lowo azokubona njengomuntu amthandayo. Yabo khona enye into eyinkinga nje obusho kanjalo mfethu ukuthi omunye umuntu mfethu akakwazi ukuthi ekuthande engazi ukuthi uthandwa kanjani. Komele ukuthi wena uqala uzazi ukuthi uthandwa kanjani. Umfundise yena usukwazi ukuthi wena uthandwa kanjani. Mase uyamfundisa ukuthi hey mina mfethu mina kwi relationship mase ngingenile ngithandwa kanje ukuze kuzoba lula kuyena. Anga assume ngoba uzogcina esenza izinto ezingekho noma ongayithandi. Uyabo. Yeah. Kodwa mhlawumbe yena ecabanga ukuthi lezi zinto zizokujabulisa njengoba ezenzela wena. Nakho ngakulindela ku Lovers Paradise izingxoxo ezinohlonze zothando nocansi. Ukuba notho. Yeah. Kuyalakha nothando kumuntu noma kwakha inkanuko. Noma kuvusa inkanuko ngisho njalo. Ngike ngathi izolo mfethu uthando liyahlukana silibuka ngeindlela eziningi uthando. Khona umuntu ozothi mina ngifuna uthando la engizothola yonke into engiyidingayo khona. Yabo angikwazi ukuthandana nomuntu ongeke azangenzele lutho. Hayibo leyo nto. Alright. Mina kodwa mfethu ngiyayiprefer mhlawumbe nomunye futhi nawe futhi mhlawumbe uyayiprefer ukuthi yabo uma ungena kwi relationship awumane ungene mfethu nomuntu okwestandard sakho. Yabo umuntu mhlawumbe enzoqala nishizile naye. Yeah. Niqale naye into phansi mfethu yonke into yabo lento yokufuna ukufika mfethu ungazi ukuthi into itholakele kanjani. Ngelinye ilanga uyohlangana ezimpilo ayithotha. Yabo ngoba manje uthi angena endlini kanti indlu itholakele ngenye indlela. Angeke ngibuze usakulelo tema. Wakwayibona imbili emhlophe wena? I know. Ehola emhlophe kaphavele. Shuthi uyobona into ongakaze wayibona ngelinye ilanga. I'm not saying this because abanye abantu bazoba defensive kule nkulumo esiyikhulumayo manje. Kodwa how cool will be mfethu ukuthi ungene kwi relationship mfethu oyiqalile into oyiqale wena ubonile ne foundation yakho nisuka phansi ukuthi kusuke kanjani kwaze kwafika phi kwayapi kwaze kwafika emshadweni kwenza. Wow, ngasenga yibona bro, like awu imagine leyo nto leyo. Cha isesinenzi izinto zethu uthi sakwangena lutho. Like saqala phansi. Kwaqalwa phansi yonke into bese kwabanjiswanwa. Yabo nje kwakhiwa nothando kwakhiwa nezindlu. Inganje phela othando kwakhiwa konke. Inganje phela lapho ilapho sekuthiwa ke esithi umuntu ngeke uzungibone ngihlukana nobani sisuka kude naye. Uyabona ke. Buka lawo magama lawo ukuthi mnandi kanjani. Kaze kwamnandi ezweni.
kanti uthando kunje angazi mfethu ukuthi besingayenza kanjani lento ukuthi abantu bayizwe bayi-understand futhi I'm not saying ukuthi mina I'm perfect ngoba ngikhuluma lokho nami ngizama ukuphosa esivivaneni mfethu yabo iqiniso mfethu liyakuprove ukuthi umuntu lamkhulula yabo mhlawumbe kwabanye akulona iqiniso lento engiyikhulumayo mhlawumbe kukhuluma amampunge nje kwabanye kodwa all I'm saying is iqiniso lamkhulula umuntu yayiza umuntu into ekuyiyona yabo ezwe kodwa futhi abe nayo le sense ukuthi hayi ngiyayiphikisa ngoba mina umqondo wami uthi ngifuna lokho mina engikufunayo yayizwa leyo ngicela ukubuza ke Ace kumnandi ukukhipha inyongo mhlawumbe lese uyagula sekufuna ukukhipha inyongo cha akumnandi iyababa ke futhi inyongo ke iyababa inyongo ngicela ukubuza ekugcineni usudelile akuthi uyadela ukuthi no man manje ngiyayikhipha lenyongo ekugcineni uzizwa unjani hawu uzizwa fresh mfethu uzizwa ulula uze uthi hawu sengiyaphila ke manje kanjalo ke neqiniso iqiniso lami lapho iqiniso uma lingena alimnandi kodwa uma selikhiphile lento ekugulisayo kuba mnandi and you feel relief uzizwe ungazuthi hayi ngazuthi manje sengiyilula yabona into enye into engingathanda ukuyi-add mfethu vele uthando njengoba ngisho ngizoemphasize futhi liyashiyana alifani yabo khona ukuthi umthande nje umuntu inevitably umthande nje angenzanga lutho uthola ukuthi akenzi lutho nje futhi akacabangi nani ukuthi future iziyaphi kuyaphi kodwa umthande yabo kodwa mina ngiyaye ngithi uma ngabe umuntu ecabanga ifuture uyakwazi ukuyikhethela ubone ukuthi yabo lo muntu lo noma engenalutho okwamanje kodwa uyabona ukuthi ziningi izinto eyisemqondweni wakhe afisayo ukuyi-achieve nokuyi-accomplish ezamaphupho akhe and then when uzobe siyangenelela ekumsizeni ngoba uyamthanda umsize ekuthenini akwazi ukuthi lawo maphupho akhe awalento awa-accomplish uyayizwa leyo nto leyo mina ngibuka kanjalo mfethu angazi ukuthi omunye umuntu ubuka kanjalo Umoya 101.9 FM njalo umsombuluko nakulesibili from 9 to 12